idla la eboshelwe khona. Awu nina bendlovu enamandla ake sisike nalo iqatha la. Uma uyingane ukhulele ekhakonyoko uyilento ekuthiwa umlanjwana, ngoba ayikho into wrong ngokubizwa ngomlanjwana, ngoba igama lakhona umsuka wakhona unomlando omncane, ngoba umlando wakho uthinta isibongo esisodwa sala ekhakonyoko. Uma uzalelwe ekhakonyoko uyintombazana uzokhishelwa la, ukhishwe omalume bahambe beyokuganisa, ulotsholwe la ngokugcwele. Kodwa muyingane yomfana uzolobola uqede uganwe. Mawusuganiwe usuzosuka ke uyophuma umuzi ngesibongo sakomalume. Kodwa izingane zakho lezi zabafana mase seyiganwa zona, ngenxa yokuthi wena wawungalotsholiwe ungahlawuliwe, ingakho wakhulela ekhaya komama, wenza zonke izinto ngokwasekhaya komama. Kodwa izingane zakho uma zona seyiganwa seyizovusa lesi sibongo sakho sesende, lesi sikamehluleki okubaba wakho wahluleka ukuhlawula. Uthola ukuthi uyambuka nje uyakwazi niyazana nobuhlobo obuhle, kodwa akwenzanga lutho, alwenzakalanga lutho. Ayikho into yoyenza wena ehlangene nesibongo sakhe. Wena uyokwenza izinto uzenzele ekhaya komama, zingane zakhe seziyokuvusela isibongo sakho. Hayi wena ngeke uzivuse isibongo sikayihlo, ngoba uyihlo wangena ngesende emacansini asekhakonyoko wangawageza. Kuyichilo futhi kuyinhlamba ukuthi uyingane musukhulile bese uthatha inkomo uthi uyoyihlawula, ngoba kukhomba ukuthi shuthi wuwe engenele emacansini asekhakonyoko, uyawathuka amacansi asekhakonina. Ayikho lento ukuthi ingane iyayihlawula iyayilobola ngenxa ukuthi amandla wasekho. Icala kuphela oliqedelayo elokuganisa abazali uma behamba emhlabeni behlalisene sebenzelene izinto ezinjengokulobola, kodwa bangaqedelana. Nabo ke abantu osungabaqhoyisa ubaganise bese wena uyaganwa nawe, kodwa hayi ukuthi usuke wena uyoyihlawula. Kuyichilo esizweni sabanguni. Uma uyintombazana ulotsholwa ukhulela ekhaya konina, yonke into yakhe yenzelwe ekhaya konina. Bakhona ke labo thola ukuthi ngezimo zenhlalo ngokomsamba belong emakhaya konina ngoba baba babenzelanga lutho, kodwa bese ekhulela kubo. Uyintombazana makushaya isikhathi sokuthi uyalotsholwa, funa wazi lezo nkomo ezasekhakonyoko, kodwa kuneyinkomo zamasi okumele isale la. Yingakho ke mawusulotsholwa ulotsholelwa kini ngenxa ukuthi ukhulelekini, kodwa kwakungenziwa izinto ezigcwele zikanyoko. Wena mhla ulotsholwa kusingathwa imindeni yombili, kufika omalume kunobaba wakho behlangane phezulu kwalengane kulotsholwe. Lezi inkomo khona inkomo efuna iphume ziye ekhaya konyoko, khona inkomo zokuthi phela lengane ikhuliswe la ekhaya ingiyala ekhaya, kodwa ihlawuliwe. Yangaqedezelela ukukhishwa ekhaya konyoko, nanokuthi futhi yangalotsholwa nonini engalotsholiwe, yagcina nje ngokuhlawulwa kuphela. Faneke kube neinkomo ke eziye ekhaya konyoko. Awu nina bendlovu enamandla sobe seyithamunde futhi nangomhlomunye ngicela ukwehlela ngezansi nina bendlovu.